moisturizer. Intombazanyana encane egama layo uJulia yayibuka ewindini ngaphandle kunabantu abaningi bomphakathi ababelwisana namasosha. Ngaleso sikhathi ku-TV uPresident wayekhuluma ukuthi impi yomhlaba yesithathu isiqalile ngenxa yokubiza kwezinto nevirus esibhubhise abantu abaningi, kubalwa nesimo somnotho esibucayi ngezinga eliphezulu. Umongameli wezwe wayekhuluma ku-TV etshela abantu ukuthi amasosha azobakhipha endlini ngenkani ayobavalela enkambeni. UJulia newele lakhe uSarah babizwa ubabwabo etshela amawele amadodakazi akhe ukuthi abapakishe kuyathuthwa manje kuyohlala kwelinye izwe basheshise kungaze kufika amasosha abathathe. Ngaleso sikhathi kwangena uma wamadodakazi uEmilia, wathi esahaga amadodakazi akhe uEmilia angena amasosha athatha ubaba wamawele. Bese kuthi eminyakeni ewu-25 edlule esikhathini samanje amawele uJulia noSarah sebekhulile. uJulia usebenza ukudiliva ngebhayisikili kwenye ibar ebuye ibe nabadayisa ngemzimba phakathi. Kwathi ngelinye ilanga esemsebenzini wezwa enye amantombazane asebenza la ngaphakathi egama layo Lusol ikhala imbiza ecela usizo. uJulia wazama ukuyisiza, kwangena indoda yabuza uJulia ukuthi umsaphi. uJulia wathi uzama ukubalekisa intombazane, yamshala indoda uJulia yamlahla phansi, yahlala phezu kwakhe yamklinya. uJulia wadonsa ummese khona ephaketheni lale ndoda wayegwaza ngawo, lo mlisa wafela khona lapho. uJulia wathola ukuthi le ntombazane ewusoli kade ilekelela isihambile ibalekile. uJulia wayesathusa ukubulala umuntu, wangena ebathroom wageza igazi eliseyimpahleni zakhe nasezandleni. Wethusa ukungena kweboyfriend yakhe uCarlos wabingelela uJulia. uJulia washo ngezwi elikhalayo ukuthi usebulala umuntu. Wathi ubulalele liphoyisa elidume ngokukhohlakala ekuthiwa uMajor Merida. Iwele likaJulia eluSarah lashona ngenxa yevirus. Umkhwenyana kaSarah uHugo nendodakazi yabo uMartha babehambise imbali ethuneni likaSarah ngaphambi kokuthi bagibele ibhasi bahambe baye endaweni yaseMadrid. Umfowabo kaHugo uAlex wabajoyina nabo ebhasini. uHugo nomfowabo uAlex nendodakazi uMartha babafuna ama-passport makufika emngceleni. Amasosha abuza kuMartha ukuthi uphuma wakhe. Ingane yatshela amasosha ukuthi uyeza. Bonke bafuthwa nge-disinfection sanitizer babuyiselwa ama-passport abo. Ebar kwase kufika amaphoyisa ezosesha mayelana nokubulawa komunye oyilungu lawo amaphoyisa, okuyiphoyisa eligwaze uJulia. iboyfriend kaJulia yatshela uJulia ukuthi akahambe la edolobheni ngoba uzoboshwa ngecala lokubulala iphoyisa. uJulia watshela iboyfriend yakhe ukuthi ukhathazeke kakhulu ngoma wakhe uEmilia. uCarlos watshela uJulia ukuthi uma wakhe ufuna be-safe, so akangarisk impilo yakhe ngokugada uma wakhe. So uJulia neboyfriend yakhe uCarlos baplana ukuthi bazohamba ngakusasa ekuseni. uJulia wacela kuCarlos ukuyobona ifamily yakhe okugcina avalelise. Mase sibuyela kuHugo nomfowabo uAlex nengane kaHugo uMartha bafika emzini kaEmilia ugogo wengane. uMartha wahaga ugogo wakhe waseyohaga udadewabo kama wakhe uJulia. Ingane yatshela uJulia ukuthi ufana noma wayo, wathi umndeni usuhlangene. uEmilia wathi kubuhlungu ukucabanga ukuthi indodakazi yakhe uSarah yabulawa ivirus. Wathi kubuhlungu ukuthi nale virus ayinalo ikhambi lokuyilapha. I-curfew yaqala nomasipala wacisha ugesi. Umndeni waqhubeka wadla usukhanyisa amakhandlela bekhuluma ngayo lempi yesithathu esibhubhisa abantu abaningi naleli gciwane elingalapheki. uEmilia wathi ugovernment awuzimisele ngokuthola ikhambi lale virus. uJulia watshela uma wakhe ukuthi bazolithola. Umndeni waraise ama-class wathi freedom, although bazi kahle ukuthi inkululeko ayikho. Ngakusasa ekuseni uHugo nomfowabo uAlex nendodakazi kaHugo uMartha baya esibhedlela for kuyohlola igazi ngenxa yokuthi kwakuphoqelekile kule ndawo yaseMadrid mawusanda kufika. Ngesikhathi bethatha amagazi uAlex wayelokhu enza amancoko nonesi wayephambi kwakhe. Kwathi sebelindele imiphumela unesi wathola into engajwayelekile. Kwatholakala ukuthi ingane encane uMartha utholakale e-positive kodwa ngesifo abangakasiqondi ukuthi siphi. onesi babacela bobathathu ukuthi babasize ngokuhlukana. Noma uHugo wayengabazi ukuhlukaniswa nendodakazi yakhe kodwa wavuma, kanti uHugo ngathi lalemtshela igazi ngoba indodakazi yakhe uMartha bamthatha baphumela naye ngaphandle. Umphathi wesibhedlela wayebuza kuHugo ukuthi abamlethanga ngani umama wendodakazi, umama kaMartha okuSarah. uHugo waqhubeka nokuqamba amanga kodwa akabatshelanga ukuthi uSarah ubulawa ivirus. uHugo bambuyisela amaphepha akhe. Wathi lapho ephumela ngaphandle wezwa ingane yakhe uMartha imemeza ecela usizo. uHugo nomfowabo uAlex babegijima bezama ukuyothatha ingane yabo ngesikhathi onesi bemlayisha ebhasini. uHugo wagijima ekotela ibhasi kodwa ngebhadi akakwazanga ukuthola indodakazi yakhe uMartha. uHugo waqhubeka
wagijima ijaha ibhasi kodwa wamiswa amaphoyisa. U-Alex watshela umfowabo uHugo ukuthi ayehlise umoya bazoyenza iplani yokuthola ingane. U-Alex waxolisa emaphoyiseni exolisela umfowabo. uHugo no-Alex babuyela kugogo wengane bamchazela okwenzekile. Kwathi owesifazane owumakhelwane igama lakhe uPegona wabingelela wazazisa watshela uHugo ukuthi naye usebenza kwa-government. Ingane yabo uMartha ithathwe yayovalelwa ngenxa yokuthi uHugo ubaba wayo akasebenzi. Wabatshela ukuthi ingane izonakekelwa ithole nosizo iyozibuyisela kubaba wayo uma isethola umsebenzi. uHugo wathi esacabanga ukuthi ayithole kanjani indodakazi yakhe Beck. Umfowabo Alex watshela ubhuti wakhe ukuthi akakhululeke bazoyenza iplan. Ayikho into eyayisicatshangwa uHugo ngaphandle ukuthi athole umsebenzi ngokushesha athole indodakazi yakhe Beck. Ethi wathembisa uSarah uma wengane yakhe mhla egule sezoshona ukuthi uyoyinakekela indodakazi yabo ngisho kungathiwani. U-Emilia ugogo wengane wathi kukhona umuntu abamcabangayo ongabasiza. Ngalelo langa emini u-Emilia wahlangana nomunye amaziyo owuminister owafika wamtshela ukuthi udinga ukubuyiselwa umzukulu wakhe ngokuthi anikeze ubaba wengane uHugo umsebenzi. Uminister wathembisa u-Emilia ukuthi uzomtholela uHugo umsebenzi ngokukhulu ukushesha. Uminister watshela u-Emilia i-address ekufanele eze kuyona uHugo for ukuzothola umsebenzi. Wamchazela futhi ukuthi uzodlula endaweni enezinkambi ezimbili. Inkambi yokuqala ibizwa ngo-Sector 1, eyesibili inkambi ibizwa ngo-Sector 2. Wathi inkambi yokuqala u-Sector 1 owabantu abanemali nabasuthayo. Wathi u-Sector 2 owabantu abayisebenzi nabantu abahluphekayo abangenalutho. Wahamba u-Emilia kubonakala nokuthi kukhona into eyake yabakhona phakathi kwakhe benominister. Ngosuku olulandelayo uHugo wagibela iminibus emnyama eyamlayisha nabanye abagibeli ibahambisa kwisithabathaba somuzi kaminister owakhiwe phakathi kwezinkambi ezimbili u-Sector 1 no-Sector 2. Kwakuyindawo enhle enotshani obuluhlaza okwakubonakala sengathi abantu bakule ndawo basaphila kamnandi kunendawo asuka kuyona uHugo. Wathi sengenile uHugo ngaphakathi waqala ekhishini lapho atshelwa esinye isalukazi ukuthi akaqale ngokuyowashisisa izandla ngoba uMadam Alma okuyinkosikazi kaminister uyaqaphelisisa maqondana nevirus. Khona lapho kwangena owesilisa okuthiwa ngu-Ivan oyindodana kaminister Lewis. u-Ivan watshela uHugo ukuthi le ndlu ibukeka iyinhle ngaphandle kunangaphakathi. Wathi akabojabula uHugo uma ungawutholanga lo msebenzi ngoba kuyabheda la ekhaya. Emva kwalokho owesifazane igama lakhe linguRosa wathatha uHugo wamusa e-meeting room for ukuyokwenza i-job interview. uMadam Alma umkaminister Lewis watshela uHugo ukuthi ngisho kungathiwa unesitifiketi se-engineering njengoba enaso kodwa kumele alalele kuRosa enze njengoba etshelwa uRosa. uHugo wavuma konke akushoyo uMadam Alma. uMadam Alma wabuza uHugo ukuthi ushadile wavuma uHugo. Wase etshela uHugo ukuthi akalethe unkosikazi wakhe ngoba bona la baqasha bona abantu abashadile vele bahambe ngababili. uHugo ngokungafuni kwaziwa ukuthi unkosikazi wakhe uSarah wabulawa igciwane waqamba amanga wathi uzomletha. uMadam Alma watshela uHugo ukuthi umdinga ngokushesha umkakhe. Watshela uHugo ukuthi ngeke akwazi ukuqala ukusebenza unkosikazi wakhe engekho. uHugo waqhubeka nokuqamba amanga watshela uMadam Alma ukuthi uzomletha kusasa mayeseze emsebenzini uzofika naye. Manje wayesenenye futhi inkinga uHugo. Indodakazi kaHugo uMartha wayivalelwe nezinye izingane kwenye ifacility yezingane. Yona le ndawo igcine izingane yayiphethwe uyena uMadam Alma unkosikazi kaminister yena lo ozosetshenzelwa uHugo. uHugo engazi ukuthi ingane yakhe igcinwe uyena lo mama uzomenzisa i-interview. uMadam Alma waqeda ke i-interview kaHugo wabingelela zona izingane ezincane ezifikayo kubalwa noMartha eyitshela ukuthi zinhle futhi zispecial. Wasuka lapho uMadam Alma waya kudokotela wazo izingane uDr Thomas wafika wamtshela ukuthi umjovo wezingane akathanda ukwenza ube strong ngoba lezi izingane ziyithemba lakhe lokugcina. Uzenzani izingane lo mama? Kuthiwa lo mama lezi izingane wayezenza experiment yokuthesta ngazo ukuthola ikhambi legciwane. Mase sibuyela kuJulia neboyfriend yakhe uCarlos base bezilungiselele ngokuphelele ukuhamba kulelizwe bebalekela ukuboshwa kaJulia. uJulia noCarlos base bepakishe zonke izinto zabo sebelindele ukuthi bazohamba ngalobo busuku bekerishene ngesithuthuthu. Intombazane uSaul lo wabaleke ebhayi lekelelwa uJulia ezegwaza iphoyisa. Simbona uSaul engena endlini kagogo wakhe kanti ulandelwa amaphoyisa. Wathi eqeda ukubingelela ugogo wakhe amaphoyisa adubula ugogo wakhe ambulala. Amthatha uSaul ahamba naye ama-interrogate. Amaphoyisa ambuza ukuthi ngobusuku bokubulawa kwephoyisa uMajor Merida ubani wamlekelela ukuthi akwazi. Ngesikhathi uJulia noCarlos sebelindele ukubaleka bezwa ngenokho eminyango. KwakuyiHugo ezotshela uJulia ukuthi uMartha ingane kadadewabo ithathiwe. Wathi ukuze ingane itholakale back wathi udinga usizo lokwenza sengathi bona benoJulia abashadile ukuze athole lo msebenzi akwazi ukuthola ingane yakhe back. uCarlos waphuthuma wasiphikisa leso sicelo. noJulia waxolisa kuHugo ngokuhluleka ukumsiza noma wayethi uyazwelana nokuthathwa kwengane kadadewabo. uJulia wathi ngabe uyamsiza uHugo kodwa manje wathi kumele aphuthuma abaleke la
endaweni yaseMadrid ngokukhulu ukushesha. Ngesikhathi uJulia esehamba neboyfriend yakhe uCarlos ngesithuthuthu, wafuna ukujika umqondo wathi ngeke, wathi umndeni wona obaluleke ukudlula yonke into, wathi akakwazi ukuyekelela kanjalo ingane kadadewabo ongasekho imane ithathwe kanjalo abantu abangaziwa. uJulia watshela uCarlos ukuthi iplani yabo yokubaleka ise-on, kodwa kuyamphoqa ukuthi asize uHugo for isake yengane kadadewabo uMartha. uJulia wabuyela kuma wakhe wacela usizo ukuthi amqaqe ama-braid ey'nweleni ukuze abukeke njengodadewabo uSarah. uSaul ayesampheka ngombuzo amaphoyisa, esemphoqa ngekanti akhuluma iqiniso. Ngomuntu owagwaza iphoyisa, wasichaza sonke isimo sobuso, facial description kaJulia, wachaza kakhulu izinwele zakhe ezinde eziyama-braids. Isithombe sikaJulia sazulazula idolobha lonke. Umfoba kaHugo u-Alex wavakashela unesi owayethatha amagazi engane uMartha. u-Alex wayefuna i-address la ekuthathwe khona ingane yasiwa khona, etshela lo nesi ukuthi ngeke azayeke ukuzoyifuna up until ugcine seyitholile. Ngokusongela lowo nesi wathi ehamba u-Alex, lo nesi wafona wamreport, kanti sithola ukuthi naye lo nesi wayimpimpi ka-government. uBigona umakhelwane ka-Emilia wahamba waya ka-Emilia wabuza indodakazi yakhe uJulia ukuthi uphi, emchazela ukuthi kade bona isithombe sakhe sisabalala idolobha lonke. uJulia waphendula eseney'nwele ezingewona ama-braids esezenza uSarah, wathi kudala mgcina udadewabo wasamazi. uBigona akabonanga ukuthi ukhuluma naye ngqo uJulia. iboyfriend kaJulia uCarlos watshela uJulia ukuthi amaphoyisa amtholile uSaul, intombazana ayilekelele ebar. uCarlos watshela uJulia ukuthi uSaul usemdalulile uJulia ukuthi ubukeka kanjani, so noma kanjani kumele bahambe la. Wamnikeza imap la bazohlangana khona, wathi kumele bahlangane mayiqeda nje ukusebenza endaweni kaminister. Emsebenzini bamnqabela uHugo ukungena kuSector 1 ngoba bethi babukela abantu abathandanayo noma bashadile noma bajulayo kodwa as long beyi-couple. uHugo wathi esaxabana nama-government officials ngenhlanhla wafika uJulia owayezenza uSarah, so i-couple yangena ngaphakathi ukuzoqala umsebenzi wabo omusha. owesifazane ekuthiwa uSylvia wabamukela wabatshela imisebenzi yabo abazoyenza. i-couple yashintshela ema-bathroom. uJulia wakhala ngobumnandi beshawa eshisayo. base beneminyaka bagcina ukugezwa kwishawa selokhu kwaqala ivirus ne-World War III. baqeda lapho bagqoka ama-uniform. bathi sebeqala umsebenzi wabo uHugo wabuza kuMadam Alma ukuthi uyiqala nini i-contract yakhe ukuze athole uMartha indodakazi yakhe back. uMadam Alma waziba umbuzo kaHugo. uMadam Alma wazikhulumela noSylvia emtshela ukuthi angakhohlwa ukuthi kunephathi ebusuku. kwathi ngalobu busuku i-couple uHugo noJulia owayezibiza ngoSarah babeseva umndeni, uMinister Louis nomkakhe uMadam Alma, indodana yabo Ivan nendodakazi kaMinister uDaniela. uJulia washawa uvalo ebona kungena amaphoyisa, etshela uMinister ukuthi abulawele omunye oyilungu lamaphoyisa ogwaziwe ebar. ukhomanda wamaphoyisa watshela uJulia ukuthi uyamfanisa ubuso bakhe ebujwayelekile. uMinister watshela uJulia ukuthi unamehlo afana nakama wakhe u-Emilia, wathi kusukela manje uzombiza ngo-young child, ngane encane. lapho ekuvalelwe khona iy'ngane ey'ncane, uMartha nabanye ontanga bakhe, iy'ngane ey'ncane zabonakala iphalaza zonke ngenxa yemijovo nama-test abayenza ey'nganeni. uMadam Alma wafika ezobheka izingane, ngokuthi akafuni zibe nezinto ezipersonal wakhumula inecklace kaMartha ayeyigqokile ayinika uma wakhe uSarah esaphila. uMadam Alma wanika ezinye zey'sebenzi zakhe wathi abayilahle emgqomeni kadoti leyo necklace. kwathi ngalobu busuku amaphoyisa ayesafuna uJulia ahamba endlini kaJulia abopha iboyfriend yakhe uCarlos. ngokuthi uCarlos walwisana namaphoyisa engafuni ukuboshwa, amdubula amaphoyisa ambulala, aphinde abulala uSaul, intombazane eyayibaleke ebar, phezu kokuthi ayemthembisa ukuthi azomkhulula uma ekhuluma iqiniso. akubanga njalo ngoba ambulala. emzini kaMinister uJulia noHugo bayiqeda ishift yabo yomsebenzi. sebesenkambeni kaSector abazohlaliswa khona, uJulia walikhuluma iqiniso kuHugo ukuthi uyavuma ukuthi ulibulele iphoyisa eluMajor Miranda. uJulia watshela uHugo ukuthi wayengeke abukele leya ndoda ehlukumeza umuntu wesifazane, ngakho wazama ngakho konke okusemandleni ukulekelela. waphinde wamchazela futhi ukuthi bona beneboyfriend yakhe uCarlos bebeplana ukweqa namhlanje ebusuku. uHugo was-understand isimo sikaJulia, wamfisela nohambo oluhle beneboyfriend yakhe, bengazi nokuthi uCarlos usedutshulwa amaphoyisa wafa. uJulia wahamba ebusuku eseyohlangana neboyfriend yakhe uCarlos la abathe bazohlangana khona ebusuku uma sebeqa. ngaleso sikhathi ku-TV ezindabeni kwakukhulunywa ukuthi umuntu obulale iphoyisa ebar usedutshulwa amaphoyisa wafa. engakafika uJulia wabona idrone endizayo iza ngakuyena, kubaleka bonke abantu kuqhuma nesibhamu. uma ufuna ukubona ngenkathi ebalekela ama-drones waxwayisa nabantu abahlala emgwaqweni ukuthi ababaleke. ngesikhathi amasosha bajaha ngey'bhamu, uJulia nekhehla elihlala emgwaqweni nendodana yalo bathi bebalekela amasosha base becasha ngodongo olufishane. ngebhadi ashesha bathola amasosha. indodana yekhehla yathi zama ukubaleka, bamdubula umfana washonela khona lapho. ngokwethuka ikhehla laya kumfana walo uqede kudutshulwa, nomkhulu bambeka phansi ngenhlamvu. kwathi lapho sebethi badubula uJulia, uHugo wafika
wafika wabatshela ukuthi unkosikazi wakhe usebenzela uminister, wathi basebasha kule ndawo okungenzeka ukuthi udukile. Amaphoyisa abatshela ukuthi ababoqaphela ngelinye ilanga ngoba bangafa nokufa. Ngenkathi sebegoduka beye ekhaya, uJulia wayengayeka ukuzibuza ukuthi uCarlos umenzeleni isilima kangeza. uHugo watshela uJulia ukuthi uCarlos ufile, udutshulwa amaphoyisa ambulalela ukuthi wabulala iphoyisa uMajor Merida. uJulia wehluleka ukuzibamba wakhala. uHugo wazama ukumduduza. uHugo noJulia bathi sebefika emzini ka-Emilia babona ezindabeni ku-TV kubizwa uCarlos ngomgulukudu wombulali. uJulia waqhubeka nokukhala. uBegona wangena wabuza u-Emilia ukuthi uphi uJulia, wathi kumele azinikele emaphoyiseni. uJulia watshela uHugo ukuthi akabona ukuthi lento yakhe yokuzenza uSarah izosebenza. uHugo wathi abaqhubeke njengoba basebenzele uminister baze bathole ingane kaSarah Beck, uMartha. Ku-Sector 1 lapho ekugcinwe khona izingane ekukhona khona noMartha, kwakunombiko wokuthi ingane ebizwa ngoFelipe isishonile. Kuthiwa uFelipe wabulawa umjovo owawusustrong kakhulu owawususetshenziswe ey'nganeni. uHugo noJulia, owayaziwa njengoSarah, baqhubeka nomsebenzi wabo wokuseva kwaminister ngokujwayelekile. uminister wabuza kuHugo ukuthi uzwe kuthiwa unesitifiketi sobunjiniyela. uJulia owayeziqinisa waphazamiseka umsebenzi wakhe ngenkathi u-Ivan endodana kaminister ikhombisa uminister isithombe sikaCarlos ithi nangulo mgulukudu obulala iphoyisa. uJulia waphazamiseka waze wathela amanzi abandayo etiyeni lika-Ivan waxolisa wathi kube yiphutha. wacishe waxoshwa lapho, kodwa uMadam Alma wathi umnikeza ithuba lokugcina. uma sesivezela sithola ukuthi uCarlos uyaphila, kodwa uphilela ukushawa nokuchokhwa ngogesi. amaphoyisa ambuza ukuthi uphi uJulia. u-Alex wabonakala ecela usizo kowesifazane osebenza esibhedlela mayelana nomkhondo wokuthola umshanakhe, uMartha oyindodakazi kamfowabo uHugo. Ngokungalitholi usizo, uAlex wathi uyahamba wahlangana nendodakazi kaminister uDaniela obuye abe ummeli. wacela ukusiza uAlex, kodwa uAlex watshela uDaniela ukuthi akahlukane naye ngoba okokuqala uyingane yomuntu orich ongazilutho ngokuhlupheka. wathi akasuke la eduze kwakhe ngoba ngeke aze understand into abhekene naye. uthe mayihamba uDaniela kwafika lo nesi owadiscover isifo kuMartha. lo nesi watshela uAlex ukuthi akamlandele. baphumela ngaphandle ebalcony babhema ugwayi. unesi watshela uAlex ukuthi akehlise umoya ngoba ingane yomshanakhe isezandleni ezifudumele. unesi wanikeza uAlex iphepha elinemephu emtshengisa indawo ukuthi ucela bahlangane khona ntambama. uminister wangena noHugo egaraji lakhe. wathi kuHugo njengoba eyinjiniyela cela amlungisele le moto yakhe. uminister wathi kuHugo uzomenzela lento ayifunayo uma engamsiza ngokuthi le moto idume ihambe. masibuyela kwi-kids facility sithola udokotela wezingane ehambisa ama-results ey'ngane kuMadam Alma owajabula kakhulu. wayejabula uMadam Alma ethi ngempela igazi lalezi y'ngane liyi-special, uzolisebenzisa lisabalale kuyona yonke iminyango yezempilo. uDr Thomas watshela uMadam Alma ukuthi kuyingozi kakhulu lokho. u-Alma watshela udokotela ukuthi akaqhubeke nocwaningo lakhe, angaphikisani naye, angamtsheli lutho ngoba uqashiwe. uMadam Alma wafika wahlala nezingane ezinike amadano ezixoxela nenganekwane. ngesikhathi esayixoxela zalala zonke iy'ngane zingasawaqedanga nama-yogurt azo. lesikhohlakalo somama sasiwadragile amadano ey'ngane seyiqulekile. baqala lapho odokotela nonesi badonsa amagazi azo. uJulia simthola ehamba epaki nomfana omncane ogama lakhe linguSergio, umshana kaminister. wathi edlala uSergio, uJulia wahlala phansi esacabanga ukushonelwa uCarlos. wabona engasamboni noSergio wammemeza igama lakhe. uSergio wayemdlalisa ngoba waqhamuka esemthinta ngemuva. uSergio wanikeza uJulia inecklace athi uyithole emgqonyeni kadoti. wethuka kakhulu uJulia ebona ukuthi inecklace yengane kadadewabo uMartha. waqhubeka nokubheka emgqomeni kadoti wafica into zokugqoka zey'ngane igcwele igazi. uHugo wethuka kakhulu uma ngabe uJulia emkhombisa lezo y'mpahla ezinegazi nenecklace, becabanga ukuthi kungenzeka ukuthi uMartha usefile. waphinde wamchazela ukuthi izingane zivalelwe kwi-facility ephethwe uyena u-Alma, unkosikazi kaminister. u-Alex umfowabo kaHugo wangena wahlangana nonesi njengesivumelwano sokuthi bebethe bazohlangana. u-Alex wangena efletini lalonesi kungashelwa nanga. lo nesi wayegqoke ngaphezulu kuphela, wadlala umusic oyi-slow jam, waqabula u-Alex wambambela eduze kwaba yi-romance. kuthe lapho u-Alex siqala ukuba cozy, lo nesi wakhipha isibhamu wakhomba u-Alex ngoba vele lo nesi wayimpimpi ka-government ngoba lo nesi enza zonke lezi zinto nje uthunyiwe. kwathi kusenjalo kwangqongqoza u-Emilia emnyango, uma kaJulia. wathi u-Emilia isakhuluma no-Alex ethi umbonile ngena la endlini. lo nesi wavele wadonsa isibhamu wabakhomba bobabili, kanti lo gogo u-Emilia vele befike naye ehlumile wasidonsa kuqala esakhe isibhamu wadubula unesi. u-Emilia watshela u-Alex ukuthi ahlaphazise endlini ukuze i-research yokufa kanesi izoba yinde. u-Emilia wabheka amaphepha wathola idayari yomuntu wesifazane wayithatha. uHugo
wayesedrive imoto kaminister akade ikhanda, wabona uJulia ngakwi-building ekuvalelwe khona iy'ngane. Ngobumnyama bangena bobabili kuleyo ndawo bengabona umuntu beyokwenza uphenyo. Baqala endaweni engathi ihlala idumbu, bafica umzimba wengane phezu kwetafula becabanga ukuthi uMartha ushonile. uHugo wavula ishidi wathola ukuthi akusiyena, kanti uPhilippe oshone nge-overdose yomjovo. uHugo wavula inqwaba yamafriji ezidumbu wafica izingane eziningi ezishonile ezifakwe kulawo mafriji, kodwa ngenhlanhla sasingekho isidumbu sikaMartha kuzona. Baqhubeka beyanga kwi-facility la ekuvalelwe khona iy'ngane bebalekela ne-security, kodwa bama uma bezwa izingane zicula. Ngenhlanhla bambona uMartha ukuthi uyaphila, wazama ukuyokhuluma naye ngenkathi amanesi ephuma. uHugo wakhuluma nengane yakhe, wayithembisa ukuthi uzoyithatha bagoduke baye ekhaya, kodwa hayi manje. Lama-security aqhamukeza ngakubona, kodwa uJulia noHugo babaleka. Uma kaJulia u-Emilia wanikeza u-Alex imap yendawo okufanele aye kuyona ne-passcode okuyinamba yokungena kanye nedayari yomuntu wesifazane ayithole endlini kanesi. Wamtshela nokuthi angalimenshini igama lakhe. u-Alex waya kuleyo ndawo athunywe khona u-Emilia, wafica owesifazane nobaba wakhe lowo sisi, wabatshengisa nedayari wathi uphethe namagama abantu abaningi abasengozini, kodwa since ethe u-Emilia angalisho igama lakhe akabatshelanga ukuthi usizo ubani. Ngokuthi u-Alex wayengabatsheli ukuthi uthunywe ubani, bamshaya bambopha naye bengamthembi beyitshela ukuthi ungomunye wama-informant. Masibuyele emzini weminister, uJulia noHugo bangena befuna ukukhuluma nominister. uHugo wabatshela ngale ndawo ekuvalelwe kuyona iy'ngane, wabatshela futhi ukuthi ufuna kukhishwa ingane yakhe yena. uHugo wayesevukwe ulaka engasalawuleki engasabambeki. Bebabuza ukuthi baye kanjani lapho, uJulia wachaza ukuthi baye kanjani kwi-facility, baphinde bachaza nento abayibonile okuyizingane nezingane ezifile nendawo yamakhazi ey'ngane esey'shonile. Kwathi uminister ngoba wazana kakhulu no-Emilia uma kaJulia wabathembisa ukuthi uzobhekana ngqo naleso simo. uJulia noHugo sibathola behambisa uminister kuyona le ndawo ye-facility egcine izingane bewumtshengisa khona. Ngalowo mzuzu unkosikazi kaminister asazi wayeze ngubani, kodwa simthola enze phone call ebatshela ukuthi abasheshise basuse izingane lapho. uHugo noJulia bathi bengena nominister bemkhombisa lapho kukhona khona izingane, bethuka befica ukuthi i-facility i-empty. uHugo wezwa ukuthi ngaphandle kukhona izingane ezihanjiswayo eziyogitshezwa emotweni, wagijima wangena emotweni eyayivulwe ngemuva. uHugo yimile wamemeza uMartha ngebhadi yayingekho ingane yakhe lapho. noMinister Lewis wabona izingane ngemuva evenini, wethuka wachokheka ngoba wayengayazi imikhuba egilwa unkosikazi wakhe ngey'ngane. Kwathi kwenye iveni izingane zayifuthwe ngegesi, kanti phakathi kwazo kwakukhona noMartha. Masibuyela ku-Alex umfowabo kaHugo samfica esaboshiwe bemphaphamisa ngamanzi. owesifazane obizwa ngoRosa wayesapheka u-Alex ngembuzo embuzo ukuthi uthunywe ubani la. watshela u-Alex ukuthi ngeke baze bamdedele engakasho ukuthi uthunywe ubani la. u-Alex wabatshela ukuthi usemusha la endaweni yaseMadrid, ufike 3 days ago, wathi uhlangane nonesi, lowo nesi ogcina emtrickile. uRosa watshela u-Alex ukuthi uzombulala. Khona lapho kwangena uDaniela, indodakazi kaminister. Ukufika kukaDaniela owakhulumela u-Alex kwenza ukuthi uRosa amdedele u-Alex ahambe. uMinister wabiza uMajor General wamtshela ukuthi kumele bathole le ngane ewuMartha, wathi akaphake wonke amaphoyisa akhe, umbutho uzothungatha uMartha. Wathi futhi ufuna ukwazi i-update kuyona yonke into eyenzakalayo, bangamfihleli lutho. uMajor General wasuka kuMinister wahamba wabuza udokotela wezingane uDr Thomas ethi akamchazele ngayo yonke into abayenzayo la ey'nganeni. udokotela wanikeza uMajor General ifayili elinama-test report, wamtshela ukuthi wonke ubufakazi bezinto ezenzeka kulezi y'ngane kubhalwe kulawo mafayili. uMinister wanika uHugo noJulia ulift sebegoduka beye ekhaya, sebatshela ukuthi ziningi izinto ezenzeka phambi kwakhe zenziwa unkosikazi wakhe angazazi. leya yalokhu okwenzeka kulezi y'ngane beyiqala. sebefikile ekhaya babonga kuMinister, uJulia wahamba. uMinister watshela uJulia ukuthi akabombingelela kuma wakhe. uthe uMinister eqeda ukusho njalo wambona u-Emilia uma kaJulia wam-invite ukuthi azodla idina. uJulia wafikela amaphoyisa azomtshela ukuthi ayamdinga epolice station, bafuna ukukhuluma naye mayelana nosisi wakhe. uJulia okwakucatshangiwe ukuthi uSarah wavuma ukuthi uzoza. noHugo watshela amaphoyisa ukuthi uzobe khona ngoba kuzobe kumayelana nonkosikazi wakhe. u-Emilia simthola yenza idina for uMinister Lewis. okwenzeka kudala sibona u-Emilia esemncane etshela uMinister ukuthi uzoshada nomunye umuntu, okulapho uMinister aphahlaza khona iplate. wathi khona lapho uMinister kade ecabanga wasukuma wahamba wathi akasalambile. lokhu sekuyasikhombisa ukuthi u-Emilia noMinister Lewis bake bathandana kudala. wathi sengaphandle uMinister, u-Alex wacela kumdriver amuse ekhaya, wavuma uMinister wavalelisa wahamba. wathi samile u-Emilia kwafika lo mama uBegona wamtshela ukuthi indodakazi yakhe uJulia uthathwa amaphoyisa. u-Emilia waphuthuma khona epolice station ehamba ngebhayisekile. mase sise police station sibona amaphoyisa ebuza uJulia, kodwa ayembiza ngoSarah
embuza ukuthi uphi udadewabo uJulia. Iphoyisa latshela uJulia ukuthi limbize la ukumtshela ukuthi indoda kadadewabo uCarlos uyaphila. uJulia ngokuzwa lezo indaba wakwazi ukuzibamba wa-acta normal. Wathi u-Alex ehambisa uminister ekhaya lakhe wethuka kakhulu ebona ukuthi uDaniela kanti indodakazi yakhe uminister. Babuyela eceleni, uDaniela wabuza u-Alex ukuthi wenzani la ekhaya. uDaniela watshela u-Alex ukuthi angasho lutho ngokuthi umbone e-involved nabantu baku-sector 2. u-Alex watshela uDaniela ukuthi akakhululeke, ngeke azasho lutho ngoba futhi uyakujabulela lokho okwenza uDaniela abantwana abahluphekayo. I-episode iphela sibona u-Ivan indodana kaminister edrayiva noma wakhe uMadam Alma endaweni eyi-desert, bese sibona i-van elilayishe iy'ngane bethatha uMartha bemshushumbisa. Lapho babeshushumbisa khona ingane uMartha ukuthi babemshushumbisa bemsaphi. Isirial sethu siqala ngoMadam Alma umkaminister emotweni yakhe ehamba noMartha ingane kaHugo eyitshela ukuthi konke okwenzeka esibhedlela ucela kube imfihlo yabo bobabili, uzoyithengela amadanone. uMartha wayedidekile wavuma wathi kulungile. Sithola uHugo noJulia abebesavalelwe basaphekwa ngemibuzo ngenxa yokufa kwephoyisa eliwu-Major Miranda, kodwa sithola amaphoyisa emdedela uJulia ngenxa yokuthi athunywe uminister ukuthi abakhulule. Iphoyisa lanikeza uJulia umlotha elathi umlotha kaCarlos ngoba sibona laphana uJulia ewuchitha umlotha ekuthiwa weboyfriend yakhe uCarlos. Umama kaJulia u-Emilia naye simthola khona lapha epolice station ngokuphuma kukaJulia ehaga indodakazi yakhe. u-Emilia watshela uJulia ukuthi kufanele ahambe la edolobheni laseMadrid kungaze konakala izinto. iboyfriend kaJulia uCarlos wayesabhekene nobunzima bokuphekwa ngemibuzo wamaphoyisa. iphoyisa ekuthiwa u-Enrique laze lamkhomba ngesibhamu lezifuna la impendulo. uMajor Enrique wabuya ushintsha umqondo wathi uma uCarlos evuma lokhu akushoyo then uJulia noma wakhe noHugo ngeke awuzababulale. u-Alex umfowabo kaHugo simthola esebuyele kulo wesifazane ekuthiwa uRosa owayekade embophile emshaya, kodwa u-Alex usewucela usizo kuRosa ethi ucela bamsize bameqisele uJulia aphume endaweni yaseMadrid. uRosa watshela u-Alex ukuthi ahambe la unezinto ezibalulekile kumele azenze. kuleyo ndlu kaRosa kwakunowesifazane ogulayo owayegona ingane ngathi umphefumulo wakhe kodwa uyaphuma. u-Alex wangena kuleyo ndlu wafica noDaniela indodakazi kaminister bebuka le ngane ewusana ephethwe yilo mama oshonayo. u-Alex wathi mayesondele bukisisa kahle lo mama wathola ukuthi useshonile already. yaqala lapho ingane yakhala, uRosa, uDaniela no-Alex bezama ukuyithulisa. ngendlela eyakhala ngayo le ngane kwaze kwezwa amasosha aphansi ngaphandle ebuilding agijima ngena ngaphakathi ukuzobheka. u-Alex noDaniela babaleka bephethe yona le ngane lapho uRosa asala khona ezenza umuntu osele unakekela labo bazali bakhe abalele abagulayo nabo. So amasosha wanakanga izinto eziningi amshiya kanjalo. Sebesemgaqweni uDaniela wayitshela u-Alex ukuthi ufuna ukunakekela le ngane kodwa umthetho awumvumeli nanesimo sokuthi uzalwa uminister. ethi angabe senkingeni nabazali bakhe uma bengathola ngale ngane. uMadam Alma umkaminister wabuyela emzini wakhe noMartha lapho uMartha ahlangana khona nobaba wakhe uHugo. uJulia noHugo ngenkathi bembuza uMartha okubekwenzeka lapha kade khona ingane akayifunanga ukubatshela ngoba uMadam Alma wathi akube yimfihlo uzomthengela amadanone, kodwa uJulia wayengayekile ukubuza ingane kadadewabo efuna ukwazi ngokwenzekile. uMadam Alma wabuza ku-Emilia uma kaJulia ukuthi bahlanganiswa yini noMinister Lewis. u-Emilia watshela uMadam Alma ukuthi babe abangani befunda ndawonye kudala, akangasho ukuthi bake bajola. uMadam Alma wathola ucingo oluthi akaphuthume kwi-facility, waphuthuma khona. wathi efika wafica udokotela wezingane Dr. Thomas eseshonile ezilengise ngentambo. iphoyisa uMajor General Enrique wabuza kuMadam Alma mayelana nefayili ayinikezwe udokotela Thomas mayelana nokukhohlala kade bekwenze ey'nganeni esaba nokuboshwa. uMadam Alma wayebuye balalane naye lo constable wamaphoyisa uMajor Enrique, ingakho engamxinanga kakhulu ngemibuzo. uMadam Alma wobulale udokotela wazi wathi uzibulale ngoba edliwa unembeza. ingane kaSarah noHugo uMartha yaxoxela ugogo wayo u-Emilia. uMartha watshela ugogo wakhe ukuthi uDr. Thomas benoMadam Alma babesebenzisa izingane njengama-projects, bedonsa amagazi abo bebanika amadanone alalisanayo. ingane yakuchaza konke kugogo wayo. indodakazi kaminister uDaniela wayesayiphethe ingane eshonele uma wayo, waqonda ngqo kubo wangena ekhishini. lapho angena khona wafica uHugo noJulia besebenza. lapho uDaniela wathi usabachazela uHugo noJulia mayelana nengane kwangena uminister owacasuka wathetha wahluleka ngisho ukuzibamba ethethisa indodakazi yakhe uDaniela embuza ukuthi kwenziwa yini athathe iy'ngane zako-sector 2 ezenayo la ezigwilini e-sector 1.
uzothini lengane mayinevirus. Wathi kungani lengane engayibhukhelanga ey'ntandaneni mayishonela uma wayo. Amazwi kwababa wakhe amcasula uDaniela. Ngesikhathi uDaniela ecela usizo kuHugo noJulia ukuthi bamsize ngengane, kwangena u-Alex wabatshela ukuthi ubaba wengane uyilindele emva kokuthola ukuthi unkosikazi wakhe ushonile, ucelile ukufuniswa ingane yakhe. Kwathiwa namhlanje ebusuku kuzobe kune-truck ethwele abantu ephumayo la endaweni yaseMadrid, okwaba ukuthi uJulia naye njengomuntu okumele ayeqela eMadrid kwakumele kube uyena othatha ingane ahambe nayo angene kuleyo truck enababaleki. Kwathi lapho u-Alex nomfowabo uHugo noJulia beqa nengane babonwa indodana kaminister u-Ivan owayezidakelwe ama-drugs, bamcela ukuthi kube yimfihlo. No-Ivan wabathembisa ukuthi ngeke atshele muntu. Bathi lapho sekumele bangene e-sector 2 babuzwa ngama-ID nama-passport bebuzwa amaphoyisa. uJulia noHugo batshela amaphoyisa ukuthi bona basebenzela uminister. Amaphoyisa amfonela uminister wavuma. Uminister wacela indodakazi yakhe uDaniela ukuthi akaphume ey'ndabeni zaku-sector 2, kwathi akasoze aba umsamariya olungileyo futhi akasoze akuqeda ukuhlupheka kwabantu ngale nhliziyo yakhe enhle. uJulia ngoba kufanele eqe endaweni yaseMadrid wahamba wayetragini egcwele abantu ababalekayo esaphethe yona leyo ngane eshonele uma wayo. Seyisendleleni leyo truck yamiswa amaphoyisa, kanti lokho kumiswa amaphoyisa kwakuyi-trap. I-truck yazungezwa amasosha angamavikela ambuso amanavulela ngenhlamvu kuyona yonke into engemuva etruckini bebabulala. Badubula ngentululwane yezinhlamvu eziningi nenqwaba yabantu eyayihayiza ngemuva. Lapho kwathi sekuphelile ukukhala kwabantu ngemuva, bavula umnyango ongemuva bathola ukuthi wonke umuntu osetruckini ufile ngaphandle kwengane encane. Ngenhlanhla sithola ukuthi uJulia wagcina engahambanga netruck ngenxa yokuthi wazizwe ba-emotional kakhulu ukushiya uma wakhe u-Emilia ngemuva, so wayehlile etruckini, ingane wayishiya nabanye abantu. uHugo simthola ethi uyobheka ingane yakhe uMartha efica umnyango ukhiyiwe. Wathi mayengena wafica owesilisa uhlomile ozivala ubuso ephuma ebaleka. Ekwathi later sathola ukuthi lowo muntu wesilisa uhlomile usephenduke assassin, i-boyfriend kaJulia uCarlos. Ngakusasa ekuseni indaba yayisisabalele izwe lonke, kwakuyeyokudutshulwa nokubulawa kwabantu ababegcwele itruck kwasala ingane encane. Kwathi uHugo ngokubona into ecishe yenzeka enganeni yakhe ngayizolo ebusuku kade efica lo yamlisa, wayengasakhululekile ukushiya ingane yakhe eseyanayo emsebenzini. uJulia wafica ukhiye phansi, athola ukuthi ukhiye wendlu kamaka Carlos, uma we-boyfriend yakhe ongaboni emehlweni. uJulia wahamba ukuyosivakashela esalukazi, asifica singekho esimeni esikahle emva kwezindaba zokuthi indodana yakhe uCarlos washona. Esehambile lapho uJulia wahamba wayohlangana noMartha noHugo. noMartha babemkhumbuza njalo esekhohliwe ukuthi kwakumele abize uJulia ngomama, wayebuye ekhohlwe ethi Auntie Julia. Bathi befika emsebenzini kwakwenzeka okujwayelekile. uSilva ebanika ilist ye-gross ekumele iyothengwa through ukuthi kuzoba nenye iphathi emzini weminister ebusuku. uJulia wathi mayechazela uHugo ngokhiya utholile nokuvakashela uma kaCarlos, uHugo wathi bekuyi-trap leyo into eyenziwe ngamabomu, noma kuphika uJulia lokho. Kodwa khona lapho uHugo noJulia bagcina bephindelile ukuvakashela uma kaCarlos, bamnikeza nezipho, bemlekelela nokuklina endlini. Emzini weminister sithola umkaminister uMadam Alma ethatha uMartha ethi yomu-introducer komunye untanga wakhe uSergio okuwumshana kaminister. Izingane uSergio noMartha zazwana ngokukhulu ukushesha njengazo zonke iy'ngane. u-Alex no-Amelia bavakashelwa abantu abangabalindele. uRosa nobaba wakhe bangena emzini ka-Emilia ngodlame besola u-Alex ngokuthi uyena utshele amasosha ngaleya truck ebinababaleki, so uyena obulalisela abantu. Baqala lapho bamshaya u-Alex, bemshaya bemkhombe ngesibhamu. Khona lapho wangena umakaJulia u-Emilia ebakhombe ngesakhe isibhamu. Wathi bakhombe ngesibhamu wabatshela ukuthi akuyekwe lento eyenziwayo, kukhulunywe kahle njengabantu. Bathi besakhuluma naye uRosa wayeqhubeka nokuthi u-Amelia naye uyimpimpi ngoba umngane futhi uyi-ex kaMinister Lewis. Kuthe kusenjalo bezokungqongqozayo emnyango, uRosa nobaba wakhe bacasha kanti kwakuwuBegona owesifazane wakwamakhelwane naye osebenzela ugovernment, ethi uza lapha njengomakhelwane uzwe sengathi kukhona ingxabane nokulwa obekula ngaphakathi. u-Emilia wamtshela ukuthi uzwe kabi ebemnika ibhodlela lewayini. uBegona wanothisa ukuthi kunesibhamu esandleni sika-Amelia. uBegona ngoba wayimpimpi watshela amasosha ukuthi awazosesha la emzini ka-Emilia, nangempela angena ninaphaza ngaphakathi. Ngaleso sikhathi uRosa nobaba wakhe babasacashile ngaphakathi. Ngenhlanhla amasosha wabatholanga ahamba. uHugo noJulia besesemzini kamaka Carlos, uHugo esakhanda usinke ekhishini wahlasela
yatholwa indoda elala emgwaqweni. Ifuna ukumgwaza ithi akayinike ukudla lokhu kade beyokuthengela isalukazi singaboni. uCarlos wangena khona lapho wayishaya yaquleka le ndoda. uHugo watshela uCarlos ukuthi angajwayeli ukuvakashela uma wakhe kuyingozi kuyena nakuma wakhe. Kwakuyena owayelapha endlini wayezifihla ubuso wayezoshiya ukhiye enzela ukuthi uJulia awuthole ukuze akwazi ukuvakashela uma wakhe. uCarlos waphinde wacela kuHugo ukuthi angamtsheli uJulia ukuthi umbonele uyaphila. Emzini weminister kwase kunephathi kucelebratewa nokuthi uMadam Alma usewungqongqoshe omusha wezempilo. Ephathini wabathembisa uMadam Alma ethula ispeech ukuthi uzosithola isisombululo sokuthola ikhambi lokulapha le virus esibulala abantu. uMinister Lewis simthola ekhuluma noMinister of Home Affairs uSalvator owemxwayisa nge-involvement kankosikazi wakhe uMadam Alma ukuthi kungaba nobungozi ngezinto ezingalungile azenzayo. Kodwa uMinister Lewis wamphikela umkakhe wathi umsulwa. uMinister of Home Affairs uSalvator wanikeza uMinister Lewis iphepha eline-direction ukuthi uma kukhona into eyenzeka kuyena ahamba kule direction ebhalwe ephepheni ngoba ine-location. uHugo noJulia bathi sebeqedile umsebenzi sebethi bazothatha uMartha bamfice ezumekile ubuthongo elele eduze kamshana wakhona uSergio. uHugo wazama ukuvusa indodakazi yakhe kwangena unkosikazi kaMinister uMadam Alma wabatshela ukuthi bangamphazamisi ngoba elele uzolala safe la ekhaya bazomfica right ekuseni. uHugo noJulia benza lokho kushiwo ibhosi yabo bamshiya umntwana ebakhelesi lapho. uHugo wathatha uJulia wamusa kwenye indawo engajwayelekile. uJulia wayebuza ukuthi umsaphi kanti yomhlanganisa neboyfriend yakhe uCarlos owayecashile lapho. ekugcineni uCarlos nentombi yakhe uJulia bahlangana behlanganiswa uHugo bekujabulela ukubonana. Emzini kaMinister uMadam Alma noyedwa konesi bakhe abakhohlakele babedonsa igazi lengane uMartha ngesikhathi elele. okuthusa kakhulu ngokukhohlakala kwalo mama sithola ukuthi nomshana wakhe qobo uSergio naye waphenduka enye yama-victims akhe ngoba wathi kunesi akakhiphe nelakhe igazi uSergio. Emzini kaMinister sibabona besathuswe yindaba ezintsha ezifikayo zokuthi umngane kaMinister Lewis oyi-Minister of Home Affairs uSalvator ushonile ekuthiwa ushonele engozini yemoto. uMinister Lewis wacabanga amazwi kamngani wakhe uSalvator ngokumxwayisa ngobungozi. wacabanga nephepha agcina emnikeze lona izolo ebelithi makunento eyenzeka kuyena ahamba kuleyo address ebhalwe ephepheni. uMinister Lewis wahamba waya kuleyo address ebhalwe ephepheni efuna ukuyoziphenyela yena. uJulia waspenda ubusuku neboyfriend yakhe uCarlos kodwa kwamthusa uJulia ekuseni ukuthi uCarlos wamtshela ukuthi uJulia kuze aphephe kufanele asuke la endaweni yaseMadrid. uJulia waqhubeka waya emsebenzini noHugo. uJulia wethuswa ukuthi wathi yamsele ingane breakfast. uMartha benoSergio wafica ingane ezisalele ikhala ngokukhathala ngoba lo gogo beyidonsa amagazi ubusuku bonke. uMinister Lewis owesadidiswe ukushona komngane wakhe uSalvator umkakhe uMadam Alma wayebhize ebonakala engathi akanandaba. uDaniela wathi noma emtshela uma wakhe ngomngane kababa wakhona ushonile uSalvator. uMadam Alma watshela indodakazi yakhe uDaniela ukuthi yena ubhizi ufuna ukuba no-meeting nopresident njengoba ewuminister omusha wezempilo. ufuna ukuyokwethulela upresident ikhambi elisha levirus alidiscover ngokwakhe. uDaniela wancenga uma wakhe ukusupport ubaba wakhe ngalesikhathi esinzima abhekene naso. uMinister Lewis wafika kwilocation eyayibhalwe ephepheni ehamba noHugo kodwa kwafika wabethusa ukuthi leyo address yayibaholela kwilocation eya endlini ye-girlfriend kaSalvator uClara. uClara wayekhulelwe ingane kaSalvator esaba nangokwenzeke kwi-boyfriend yakhe uSalvator. uClara watshela uMinister Lewis ukuthi uSalvator ubulewe lokho wasekwenziwa sengathi car accident. uMinister Lewis wathola ucingo olumphuthumisayo endlini yesishayamthetho washiya uHugo lapho wamcela ukuthi ucela size uClara amgade abe safe. mase sibuyele emzini kaMinister sithola uJulia wayesephatheke kabi futhi esadidiswe ukuthi kwenziwa yini ezingane ezikhale zombili ngokukhathala. senjalo wabona iconsi legazi phansi. uHugo wayeshiye uMinister ukuthi agade uClara. uHugo wangena wafica uClara opha igazi kwi-floor phansi. sibona noCarlos wayebagadile ephezulu erufini. uCarlos wayesebenzela iphoyisa uMajor Enrique. uHugo ngenkathi ephuma noClara endlini watshela uClara ukuthi ucela ukumusa esibhedlela kodwa uClara wanqaba wathi ngeke akwazi ukuya esibhedlela uyesaba ngoba ngaficwa ababulali labo babulala uSalvator bafike bamqedele khona. uHugo wathatha uClara ngemoto wamusa uma kaJulia uEmilia. uEmilia wacheka uClara ekholele ekutheni uClara kungenzeka ukuthi ube ne-miscarriage. uClara waphaphama equlekeni waqala lapho watatazela efuna ukusukuma ethi uyesaba ababulali bangamfica la. wayesaba uClara ethi ingane yakhe izothathwa ngoba labo bantu baphuca abazali iy'ngane zabo. uHugo noEmilia babemncenga uClara ukuthi ayehlise umoya. ey'ndlini zombuso sibona uMadam Alma efika khona kupresident. uMadam Alma wacela kupresident ukuthi amvumele athule ikhambi elisha alidiscavile elizolapha le virus njengongqongqoshe omusha wezempilo.
impilo. Nangempela upresident wayesayina iproposal kaMadam Alma. Asazi ukuthi wayesephezu kwamuphi umqondo ma-ulet. Emzini kaminister kwafika uHugo ezokwazisa uMinister Lewis mayelana nesimo esibucayi sikaClara, i-girlfriend kaSalvador. uMinister Lewis baphuthuma noHugo emzini ka-Amelia ukuyoqalaza ngesimo sikaClara. Umama wakamakhelwane oyimpimpi uBegona simbona enikeza uShasbam ukhiye wenye indlu ekwenye iblock khona ibuilding. Wangena uShasbam enzela ukuthi athole kahle iview yokuthi abone kahle uma esedubula i-girlfriend kaSalvador uClara. uClara wayebhizi ethethisa uMinister Lewis ethi naye uSalvador ushone nje ngoba uMinister Lewis engamlalelanga mayemtshela. uClara wayefrustrated efuna ukushaya uMinister Lewis ethi kumanje lengane ayikhulelwe mayeke wayibeletha izothatha yena abulawe ngenxa yobudedengu kaMinister Lewis. Umfowabo kaHugo uAlex wathi ephuma evala umnyango wambona uShasbam ebuilding eliphezulu. Alex waphindela ngaphakathi wawutshela wonke umuntu ngendoda yesibhamu. Wabatshela ukuthi abalale phansi bonke. Bathi belala phansi saqhuma isibhamu. uHugo wabatshela ukuthi balale phansi bangasukumi banganyakazi. Esho evala amakhethini ewindini. Ngenhlanhla akekho walimala. No-Amelia wadonsa ifoni yakhe wafonela abantu bakhe abazofika bezolekelela ngosizo. uJulia wafica uSergio noMartha bebuka imovie angayiqondi kahle yezingane ezincane ezijinyiswa endaweni eyiplazi. uSergio watshela uJulia ukuthi le movie enye yamamovie ka-anti wakhe u-Auntie Alma. uJulia wabiza iy'ngane ebizele ekhishini ukuthi ziyodla. Washaya uphozi kuleyo movie futhi wanothisa nokuthi izingane ezikuleyo movie zilingana nabo uSergio noMartha. Wayesecabanga izinto eziningi uJulia. Iconsi legazi alifice phansi manje sekuyilento ebukwa iy'ngane ku-TV. Emzini ka-Amelia uHugo nomfowabo uAlex babefihla uClara ngesigqoko sejakhethi ngenhloso yokumthuthela kwenye indawo esafe ngokomyalelo kaMinister Lewis. Ngenkathi sebehamba uCarlos wayebagadile ngesibhamu phezulu. I-boyfriend kaJulia uCarlos wayesesebenzela leli phoyisa u-Enrique elijola nomkaminister. Lelo phoyisa laqasha uCarlos njengoShasbam ozobulala uClara, i-girlfriend kaSalvador. Kube futhi ngalowo mzuzu uCarlos kumele avikele futhi intombi yakhe uJulia. Ebe futhi uSalvador efuna ukuthi uCarlos abulale uAmelia uma wentombi yakhe aphinde avikele uJulia. Max masala le. uClara bamthatha bamusa emotweni eshayelwa ubaba kaRosa okuyena wayezomthutha. Ngesikhathi imoto isihamba noClara yamiswa amaphoyisa endleleni. Amaphoyisa abatshela ukuthi abalethe lo muntu wesifazane ofihlwe ngesigqoko sejakhethi. Kodwa ethuka amaphoyisa makukhunyelwa isigqoko salo wesifazane bethola ukuthi akusiyena lo Clara bamfunayo kodwa uRosa. uClara bamswapha bamshintsha ngoRosa for ukuphepha kaClara. Kanti uClara ngalowo mzuzu yena wayesafe etransportwa imoto kaMinister Lewis. Amaphoyisa acela imvume yokusesha imoto kaMinister owasebenzisa isikhundla sakhe sokuba semandleni wanqaba. Wadlula kanjalo kuMinister noClara eya endaweni ephephile. Sebedlulile lapho uMinister Lewis wayengayekile ukuxolisa kuClara ngokulahlekelwa uSalvador. Waphinde wamthembisa futhi ukuthi uzomnakekela yena nengane ngaso sonke isikhathi. uMinister Lewis wathi esembekile uClara ku-safe house wapaka imoto wacabanga ezicabanga yena noSalvador besebancane behamba beyodoba emfuleni. Mhlaba eshiya kanjalo ukudoba kuba bethola umbiko wokuthi uMadam Alma ubelethile uthola ingane yomfana 25 years ago. Leyo ngwane kwaku-Ivan umfana kaMinister Lewis. Wayeka kanjalo ukucabanga uMinister Lewis wahamba waqhubekela emngcwabeni kaSalvador. uMinister wangena wabuza ku-Enrique ukuthi izinto zihamba kanjani ngoba bethe yabo umnike update kuyona yonke into eyenzekalayo. Iphoyisa uEnrique wathi ngobethule ingoba nesimo sisathule. Enkulumeni phakathi kwaMinister Lewis nephoyisa uConstable Enrique kwakunetension yokungezwani phakathi kwalamadoda amabili. uMajor Enrique watshela uMinister Lewis ukuthi kuke kudala naye uzothola isikhundla esiphezulu azopromotelwa kusona. uMinister Lewis wambongela sakumbhuqa wathi siyakubongela. Bathi sebebobabili umkaMinister Lewis uMadam Alma neboyfriend yakhe iphoyisa uEnrique wambuza ukuthi beqinisile yini lento ade ayitshela uMinister ukuthi uzopromote abe sesikhundleni esiphezulu. uMajor Enrique watshela igirlfriend yakhe uMadam Alma ukuthi kungenzeka athole ipromotion yokuba uvice president. Waba surprised kakhulu uMadam Alma iboyfriend yakhe imtshela izindaba bengazilindele. Wasuka khona lapho waya upstairs kwemkhwenyane wakhe uMinister Lewis wambuza ukuthi ubekuphi sonke lesikhathi. uMinister Lewis owayesacasulwe izixwayiso zikaSalvador umngane wakhe oshonile ebezisho ngonkosikazi wakhe uMadam Alma. Wamane wacikeka uMinister Lewis wamtshela ukuthi akakaze ambuze lutho mayelana nezimfihlo zakhe so akamyeka ahlukane naye. uMinister Lewis wahamba khona lapho efuna ukuyochecka uClara. Still akamtshelanga umkakhe uMadam Alma ukuthi uyaphi. Emzini kaMinister uthola uMadam Alma esacasulwe indlela akhulume ngayo naye uMinister Lewis. Kwangena ingane encane yomfana uSergio ithi jabulela u-anti wayo wayithethisa wayixosha watshela uJulia ukuthi akahambe nayo uSergio. uCarlos wayesephenduke isisebenzi sephoyisa elikhohlakele uEnrique wamthuma ukuthi akabulala uma wentombi yakhe uAmelia
ngokuthi u-Amelia wayezwana kakhulu noMinister Lois okuyisitha salo lelo phoyisa u-Enrique. Lapho simthola u-Amelia endlini kaClara ezwa izinyawo zomuntu ohambayo, wasukuma u-Amelia wadonsa isibhamu sakhe, kanti umuntu ozongena lapho uMinister Lois naye wayesezoqala zama-clue angamxhumanisa nomkhondo wokuthola mayelana nokubulawa komngane wakhe uSalvador, kanti ngokunjalo no-Amelia wayezoseshabona ubufakazi. Ngaleso sikhathi uCarlos wayeyilalela inkulumo yabo. uMinister Lois watshela u-Amelia ukuthi la endlini kukhombisa ukuthi kukhona umuntu oke waba khona, wathi abaphuthume baphume. Ukuthi uJulia wayitshele uMadam Alma ukuthi akahambe noSergio, wahamba wahlangana noHugo, bamhlanganisa nomngane wakhe uSergio okuwuntanga wakhe uMartha. Izingane ezimbili zadansa emgaqweni, zatshela uHugo noJulia nabo ukuthi abadanse nabo. Nabo-ke abadala bagcina sebedansa nazo iy'ngane, bakhohlwa ukuthi basemsebenzini, babona uSergio engasekho. uHugo noJulia noMartha base befuna umfana omncane uSergio bengamtholi, bemmemeza. uMartha wacosha izibuko zikaSergio phansi. Umfowabo kaHugo u-Alex wamthola uSergio ehamba nelinye ikhehla ngalazi, walibamba. u-Alex lelo khehla walibuza ukuthi lisaphi ingane, lelo khehla labaleka. u-Alex wathatha umfana omncane wahamba naye emzini weminister. Indodana kaminister u-Ivan wabona iphoyisa u-Enrique liphuma ngaphakathi. u-Ivan watshela u-Enrique ukuthi akahlukane noma wakhe aphume ahambe la emzini kababa wakhe. iphoyisa uMajor Enrique wanika uMadam Alma izithombe zomyeni wakhe uMinister Lois emkhombisa beno-Amelia. uMajor Enrique wabiza uMinister Lois ngenyoka, unkosikazi wakhe, emtshela nokuthi benoma kaJulia u-Amelia bayajola. uMadam Alma wayesathukile ukuzwa lezo zindaba ayibona nalezo yithombe. Kwangena uDaniela indodakazi yakhe. uDaniela watshela uma wakhe ukuthi uzohamba ayobona unkosikazi kaSalvador later. uMinister Lois wathi uyafika emzini wakhe wafica indodana yakhe u-Ivan edakiwe ehlele emotweni yakhe ePorsche. uMinister Lois wacasuka wadonsa umfana wakhe wamkhipha ngaphandle emotweni, wamtshela ukuthi kumanje basaphethwe kabi indaba yokushona kaMinister Salvador obesefana nobaba ku-Ivan, kodwa ngalowo mzuzu u-Ivan udakwe utshwala. u-Ivan owayesadakwe utshwala watshela ubaba wakhe ukuthi iphoyisa uMajor Enrique noma wakhe uMadam Alma bayajola, wathi kade emxosha nje ma-aweni ambalwa. uMinister Lois kwamthusa ukuzwa lokho. Emzini ka-Amelia kwangena abantu abangaziwa, kukhona naleli khehla kade lintshontsha umfana uSergio. Babehamba nenye ikhaphula esencane eyayikhala ngokuthi uSergio ingane yabo iyantshontshwa esibhedlela, bethi bazomlanda. Bathi futhi bayamazi nge-birthmark esesiswini sakhe ukuthi uSergio ingane yabo, nanamadotha awu-2 asemva kwendlebe. uJulia wambamba umfana omncane emshekhe emva kwendlebe, wawabona lawo madotha abakhuluma ngawo amabili. Babakholwa ngempela ukuthi uSergio ingane yabo yangempela iyalahleka esibhedlela, kodwa-ke babacela ukuthi abakwazi bamthathe manje ngoba bona bayabantu abasebenzela yena lo mama uMadam Alma, ngicela bayamthatha kuyena. Abazali bengane babenqaba ukukwenza lokho, bethi ngeke bayishiye ingane yabo sebeze bayibona, kodwa ngenhlanhla kwagcina kuvunyelene ngokuthi lokho kungafaka uJulia noHugo enkingeni, bebe bengangeni. uHugo wabatshela ukuthi uzoyikhuluma noMinister Lois le ndaba, njengendoda ekhaliphile uzoyisolva le nkinga. uHugo noJulia bathi bamhambisa uSergio ekhaya, bathola ukuthi uMinister Lois noMadam Alma bebengekho imini yonke. uHugo noJulia bathola ithuba lokuphinde bamtshontshe uSergio bahambe naye bamuse kubazali bakhe. Emzini ka-Amelia sithola uCarlos etshela uJulia ukuthi akathule angaba ngumsindo, kukhona izinto ayitholile. Wamtshela ngepeni eline-information. uCarlos wathi leli peni ulithole endlini kaClara, liphethe yonke imininingwane. Leli peni lalilakhe i-USB ngoba laliphethe information abathi mabelidlala kwavela zonke iy'ngane ebezenziwa ama-subject unkosikazi kaMinister Lois zikhishwa amagazi. Kwamthusa kakhulu uJulia lokho, kakhulukazi uma ibona ukuthi ey'nganeni lezo kukhona ngisho uSergio nengane kadadewabo uMartha. uJulia leyo nto wayeyibuka eseyibuka umndeni wakhe wonke, ibatshengisa nenqwaba yey'ngane ezalahleka ezaduka ngenxa yokukhohlakala kaMadam Alma. Uma siqala ngoMadam Alma ebhakaza umnyango wendlu kama kaJulia u-Amelia ethi uzolanda ingane yomshanakhe uSergio. Wangena sethethe ethethisa uHugo benoJulia ngokuthatha umshanakhe ngaphandle kwemvume yakhe. Bathi besaxolisa uMadam Alma wabatshela ukuthi baxoshiwe, bangabe besayihlupha ngokubuyela emsebenzini, akasabadingi. Waphuma wahamba. Kwathi uHugo ngokuthi usafuna ukukhuluma noMinister mayelana ney'ngane ey'lahlekile akade bezibona kwividiyo. uHugo watshela uJulia ukuthi kumele bahambe bayokhuluma noMinister Lois. uMadam Alma wathi efika ekhaya wafonela udokotela wakhe omusha emva kokushona kaDr Thomas. Wayeseqashe uDr Elijah obuya bewumfowabo. uDr Elijah watshela udadewabo ukuthi izingane eziningi zikhathele, kudala zimunca amagazi, seyiphelele umdlanje, seyilele phansi ezinye zazo. uMadam Alma watshela uDr Elijah ukuthi akaphushe umsebenzi fast, amagazi ey'ngane adingakala, angabi nandaba nokuthi iy'ngane y'khala ngokukhathala noma kunjani, akanandaba naleyo nto. Mase sibuyele eMadrid sibona uCarlos ephindele ekhaya evakashela uma
uma wakhe ongaboni emehlweni. Carlos wayazi ukuthi ukufika kwakhe la ekhaya kungaphinde kumqhathe nokuboshwa amaphoyisa. Isalukazi samemeza sicabanga ukuthi umuntu ogqekezayo. Wathi uCarlos mayezisho ukuthi ubani, sethuka kakhulu isalukazi ngokubuya kwendodana yaso sazi ukuthi ishonile. Uma kaCarlos wambamba uCarlos ebusweni efuna ukumuzwa kahle ukuthi uyena. Wajabula kakhulu ugogo yizwe indodana yakhe. Wachaza noCarlos ukuthi ukuza kwakhe la kungamfaka kwenkulu inkinga kodwa bengeke angeze ukuzobona uma wakhe, kodwa wathi uma wakhe ngobe kwazile nokuthi uyaphila lokho kusho likhulu kuyena, kodwa uyamcela ukuthi angariski impilo yakhe ngokuthi azobona yena. uCarlos wayetshela uma wakhe ukuthi kumele bapakishe impahla zabo bahambe la endaweni yaseMadrid, kodwa ugogo wayengayingeni leyo. Lokho kwamenza uCarlos wacasuka kakhulu. uHugo noJulia ngesikhathi befuna ukungena egeyithini la kuSector 1 kwatholakala ukuthi ama-gate pass abo ase-invalid. uMadam Alma wavalile ngesikhathi baxosha, amaphoyisa abanqabela ukuthi bangene. Indoda eyayikulayini yakhwehlela ngendlela ukuthi abantu bethuka becabanga ine-virus. Abantu bazama ukubaleka eduze kwayo kwaba nokuxokozela. Ngaleso sikhathi sesiphithiphithi uHugo noJulia bathola lelo thuba lokubaleka bangene ngenkani. Bakwazi ukungena ngaphakathi, kodwa kwathi sekumele bangene emzini kaminister bavinjwa ama-bodyguard kaMadam Alma. Kwathi kusenjalo kwaqhamuka uDaniela watshela i-bodyguard ukuthi alibavumele bangene. uHugo noJulia bangena e-ofisini laMinister Lewis, bafike bamchazela lonke udaba likaSergio ukuthi unabazali bakhe bangempela abafuna ukuhlanganiswa nendodana yabo. Bathi besachaza kwangena uMadam Alma owayecasukile watshela umyeni wakhe uMinister Lewis ukuthi akabazibe labangabanaki baqamba amanga. Waqhubeka uHugo wachazela uMinister Lewis ukuthi igama langempela likaSergio uJohn. Lokho kwathusa uMadam Alma wabuza ukuthi lokho abakuthole kanjani. uMinister Lewis watshela unkosikazi wakhe ukuthi akehlise umoya ngoba sikho isidingo sokuthetha, bona into ekufanele bayenze ukuxhunyaniswa nabazali balomfana. uSilva wanikeza uJulia noHugo ama-resignation letter abo, kodwa bawanqaba ukuwasayina. Bathi bona bebengakazimiseli ngokuyeka umsebenzi futhi lo msebenzi ubalulekile kubona. Kuthe kusenjalo wangena uMinister Lewis wabatshela ukuthi abakhululeke, umsebenzi wabo usekhona, ngeke uzubaphelele. Waphinde wabacela uMinister Lewis ukuthi abamtholele abazali bakaSergio ufuna ukukhulumisana nabo. uSilva wazibuza ukuthi kungani uMinister Lewis eseshintshe kangaka senze kwafika uHugo, nanokuthi wenziwa yini abathande kangaka uHugo noJulia. uSilva wanikeza uJulia izinto zokusebenza baqala basebenza. Kwathi ngokuhamba kwesikhathi bafika abazali bakaSergio. uMadam Alma wabaqambela amanga wathi uSergio unesifo esidinga i-medical care edinga amamiliyoni amadola. uMadam Alma waphinde wabatshengisa ifayili athi babeyisayinile ukuthi bayanikela ngengane. Abazali bakaSergio baphika bathi babengasoze bayidedela indodana yabo abayithandayo. Abazali bakaSergio bathi bayamthatha uSergio bahamba naye ingane yabo kade bayigcina. uMadam Alma wabatshela ukuthi kulungile bamthathe, kodwa benze sure ukuthi njalo emva kwezinyanga ezimbili baba nayo imali engango-$1.2 million wokumutha kwi-monitoring machine ngenxa yesifo sakhe yanaso. Uma ingatrithwanga leyo medical condition kufanele bazi ukuthi ukufa kaSergio kuyobe kusezandleni zabo ebaqambela amanga, akukho ngane egulayo la. Abazali bagcina ngokuthi bawakholelwe lamanga kaMadam Alma. Bathi kunokuthi bathathe ingane iyoshona kungcono aqhubeke ahlale naye. Bathi sebehamba abazali bakaSergio bavalelisa kwindodana yabo. uMinister Lewis wabatshela ukuthi bangafika noma yinini bazomvakashela. Umzukulu ka-Emilia uMartha wayezazi ngamagama lezi zingane ezazivele kwi-screen se-projector akade bezibuka ngosizo lwe-pen eli-USB. uMartha uthi lezo ingane zahanjiswa ebusuku zisiwa kwenye indawo, zihanjiswa uMadam Alma nendodana yakhe nabanye odokotela ngalesikhathi ezayifuthwe khona ngegesi. Lapho u-Amelia beno-Alex babona kungcono baqala umshikashika wokufuna lezi zingane ezilahlekile. Baqala lapho baprinta izithombe ezingamaphepha babehambe bezinamathisela ngenhloso yokuthola lezi zingane ezilahlekile, befake namafoni number abo ngezansi. Kanti u-Alex uzothi esanamathisela leso sithombe edrobheni ebusuku. u-Alex wabanja amaphoyisa amthatha amuse e-police station. u-Alex bambopha bamshaya bembuza ukuthi unikwa ubani imvume yokuhamba echoma izithombe ezinezingane la, bemshaya kwaze wafika iphoyisa elilodwa kuthiwa uFernando lathi Alex akaqaqwe khona lizomhlaba ngembuzo. Kwathi lapho u-Alex sesebebobabili noFernando wambuza ukuthi kungani ehambe ebeka izithombe zezingane ezilahlekile. u-Alex wathi yena ufuna ukusiza nje mayelana ney'ngane ey'lahlekile. uFernando wawuphinda umbuzo wakhe wathi ukwenziswa yini lokho. u-Alex watshela uSergeant Fernando
ukuthi lezi ingane ezisesithombeni kuthiwa zafa kodwa kungenzeka ukuthi ziyaphila. Iphoyisa uFernando lathi lisazomthatha manje uAlex liyombopha limphinde limshaya azakhuluma iqiniso. Kuthe kusenjalo kwangena uDaniela indodakazi kaMinister. uDaniela wanikeza iphoyisa ibusiness card yakhe wathi amfonele kule number mangabe efuna ukushushisa iclient lakhe ngoba yena uyiloya kaAlex. Wahamba naye imsusa epolice station. Unkosikazi wephoyisa uFernando wafika kumyeni wakhe ekhala ngokuthi isithombe sengane yabo ekwathi wayafela esibhedlela kuthiwa kungenzeka ukuthi yaphila. uDaniela wahambisa uAlex ekhaya kanti uEmilia wathola ucingo kunkosikazi kaFernando owathi ubone isithombe sezingane ezilahlekile ungomunye womzali walahlekelwa ingane naye. Emva kwesikhathi kwafika inqwaba yabazali abalahlekelwa izingane bahlangana noAmelia endaweni yengaziwa baphinde bajoyina uDaniela indodakazi kaMinister noAlex. uEmilia umakaJulia bonke abazali wayebanika ithemba lokuthi izingane zabo kungenzeka ukuthi ziyaphila. Abazali bakaSergio ababephindela kuMadam Alma ngenhloso yokuvakashela ingane yabo uSergio bemphathele nochocolate badutshulwa bashona bengakafiki lapho. Kwathi emva kwama-hour uMadam Alma wafika eplazini lapho kuvalelwe khona izingane wabingelela uDr Elijah. uDr Elijah watshela udadewabo ukuthi wenze njengoba esho ukuthi umjovo athi ukwandisa ube strong kodwa lokho kube ingozi ngoba ezinye izingane zishonile. uDr Elijah waqhubeka watshela udadewabo ukuthi iyodwa ingane eyinegazi elinama-results ayihamba kahle yilena elahlekile futhi yagcina ingezanga ecampini. Wacabanga uMadam Alma ukuthi leyo ngane yakhuluma ngayo ukuthi yalahleka uMartha indodakazi kaHugo. Lana sithola enye intombazane yomuntu omnyama eyayisebenza njengemaid emzini kaLewis isebhasini iya khona emsebenzini kuSector 1. igama lelo ntombazane uManuela kwakuyigirlfriend yendodana kaMinister uAvan. Ngesikhathi uManuela ehlele ebhasini kwasuka owesilisa vele ophalazele ngubena ayigqokile. Amaphoyisa acabanga ukuthi udakiwe lo muntu amshaya wazwaquleka kanti lo muntu ngesikhathi bemshaya uzovela ashone. Babona lethi ukuthi bengadakiwe utshwala kodwa ubuhlaselwe ivirus. Khona lapho ibhasi lamiswa amaphoyisa ngenhloso yokuquarantine abagibeli balo. Kwenhlanhla uManuela wakwazi ukubaleka wacasha emva kwesihlahla ekakucashwe khona omunye umuntu naye obaleke khona ebhasini. uManuela wayekhulelwe ekhuleliswe uIvan indodana kaMinister. uManuela wayengamtshelanga uIvan ukuthi ukhulelwe ingane yakhe. Into eyayisamphethe kabi ile ndoda enevirus emphalazelile ezibuza ukuthi ngaba akathelelekanga yini. Iphoyisa uFernando wangena emzini kaEmilia wamsabisa ngokuthi uzombopha mayiqhubeka nokunamathisela lama-poster alezi zingane. Into eyayiphethe kabi uFernando ukuthi unkosikazi wakhe wayesedepressed kakhulu emva kokubona lezo zithombe kanti wayesezwe wakhohlwa ukuthi bake baba nendodana ekuthiwa yashona kodwa bengayingcwabanga. uFernando wayebhizi encenga unkosikazi wakhe ukuthi ucela adlulise lento ngoba indodana yabo kudala yashona. Iphoyisa uFernando lakhomba uEmilia ngesibhamu lamtshela ukuthi lemkhuzo kokugcina futhi limvakashela kokugcina alifuni ukuphinde libone izithombe ezikanjena zinamathelisiwe ngoba zigulisa unkosikazi wakhe. uAmelia wavuma. uAmelia wanika uMartha isithombe sendodana kaFernando ebuza kuMartha ukuthi uyamazini lo mfana. uMartha wavuma ukuthi uyamazi igama lakhe uPedro babe naye kwifacility. Kwathi kusenjalo umakhelwane oyimpimpi osebenzela ugovernment uBegona wafika ezotshela uAmelia ukuthi owesifazane nowesilisa kade bemvakashele ezinsukwini ezidlule batholakale bedutshuliwe beshonile. Wayekhuluma ngabazali bakaSergio. Ku-Revelation siyathola ukuthi abazali bakaSergio badutshulwa ileli phoyisa elikhohlakele ekuthiwa uEnrique elijola nonkosikazi kaMinister Lewis. Lo mama oyimpimpi uBegona waxwayisa uEmilia ukuthi akaqaphele abantu azwana nabo. uEmilia wasala echokekile ethuke kakhulu ngokuzwa ngokushona kwabazali bakaSergio. uJulia wabona ukuthi khona okungahambi kahle ngoManuela ngalolo suku wambuza ukuthi kwenze njani. uManuela watshela uJulia okwenzekile ebhasini nanomuntu onevirus omphalazelile nanokuthi ukukhulela kwakhe isisu sasesibonakala. Kusenjalo uJulia noHugo uma bezwa ngokubulawa kwabazali bakaSergio babezisola bezitshela ukuthi baze babulawa nje kungenxa yabo. uMinister Lewis noHugo bahamba baya emngcwabeni kwabazali bakaSergio. Epolice station iphoyisa uFernando wabona izithombe mayelana nokufa kwabazali bakaSergio. Wathi laba bantu babulawele into engekho bebengenacala. Wathi mayitshela iphoyisa uEnrique wamtshela ukuthi akayeke ukuqambukela izindabeni ezingamfuni. uFernando amdidisa kakhulu amazwi akhulunywa uEnrique. uSilva wayesetholile ngokukhulelwa kukaManuela watshela uIvan. uIvan wayethukile ukuthi igirlfriend yakhe ayimazisanga ngani ngokukhulelwa kwayo. uIvan wafika wazotshela uManuela ukuthi uyamthanda embuza nokuthi ubemfihlelelani ukuthi ukhulelwe ngoba uyafisa ukuba nengane naye futhi uyakujabulela ukuthi usezoba ubaba. Bathi besaqabulana uEvan noManuela kanti ngokusheshsha uManuela usebonakala izimpawu zevirus. Ngokutatazela
yamchazela u-Ivan esathuswe ivirus yentombi yakhe watshela uma wakhe wathi uManuela uthelelekile ngegciwane kodwa uyamthanda futhi kumanje ukhulela ingane yakhe. Wathi kuma wakhe ucela msize. uMadam Alma watshela indodana yakhe ukuthi akakhululeke uzobasiza benentombi yakhe uManuela. Ngokuthi u-Ivan wayemazi uma wakhe wamncenga ukuthi ucela angayibulali intombi yakhe but ayisize. uMadam Alma watshela indodana yakhe ukuthi ayikhululeke. Khona lapho wasuka ngokushesha uMadam Alma ehamba eyofuna uManuela ememeza igama lakhe ecasukile. uMadam Alma wafuna uManuela engamtholi kanti ngenhlanhla uManuela wayesecashiswe uJulia. Nomama wayesebenza endlini uSilva weqisa uManuela ngokuqamba amanga kuMadam Alma nakuma-security agade esangweni. u-Ivan wabalekisa intombi yakhe kwibhubesi eluma wakhe emdriver out kwimoto yakhe yohlobo le-Porsche egreen. Siqala ngo-Ivan owayehambisa intombi yakhe uManuela egulayo kumalume wakhe udokotela uDr Elijah kwi-facility yey'ngane emncenga ukuthi akasize isithandwa sakhe. u-Elijah wathola ukuthi nomshanakhe u-Ivan uthelelekile ngalesi sifo. u-Elijah waphuthuma wajova u-Ivan ngomjovo wamqulekisa wamthutha wamusa ekhaya lakhe washiya uManuela kanjalo engamsizanga enzela ukuthi afe. noManuela kwasekusele kancane ukuthi ashone. uMinister Lewis nomkakhe uMadam Alma bebekhuluma ngento ekumele yenziwe ukuze kusizakale indodana yabo Ivan. Ngalelo langa ebusuku uHugo noJulia babephuza ugologo. uJulia itshela uHugo ukuthi sekumele athole intombi manje ngoba kudala ashona udadewabo uSarah. Iphoyisa uEnrique wafika ku-Children's Facility ethunywe uMadam Alma ukuthi azobulala uManuela intombi yendodana kaMinister Lewis. uHugo noJulia bathi befika emsebenzini bathola izindaba ezibuhlungu ukuthi uManuela no-Ivan batheleleke ngegciwane bobabili. u-Amelia wafika epolice station ezofuna iphoyisa uFernando. uFernando wabuza u-Amelia ukuthi uzofunani la ngoba umtshelile ukuthi indodana yakhe yafa 3 years ago. uFernando wabiza i-security ukuthi ayimkhiphe out lo mama u-Amelia ngoba ethi ubanga isicefe. uFernando wasala ebuka leli phepha ekade liphethe u-Amelia eliney'thombe zey'ngane. wasala ecabanga eyibuza uFernando ukuthi kungenzeka yini lo mama ukuthi mhlawumbe uqinisile njengoba engayiyeki lento yakhe. iphoyisa u-Enrique wabona lo mama u-Amelia iphuma epolice station. u-Enrique waphuthuma kuleli phoyisa ekuthiwa uFernando. u-Enrique watshela iphoyisa uFernando ukuthi angaphinda angenise lo mama ngaphakathi akadingekile la ngaphakathi futhi uma kwenzeka ephinde ngena la uFernando uyophelelwa umsebenzi. uFernando wayithatha imiyalelo kamphathi wakhe kodwa wayesadidekile still ngezinto ey'shiwo uma kaJulia u-Amelia. emzini kaMinister Lewis bonke odokotela babebhizi bephansi phezulu besebenza ukuthi kulapheke indodana kaMinister. u-Ivan wayevalelwe kwi-quarantine zone. uHugo noJulia babesadidekile ukuthi kwenzeke kanjani kwabuyisa u-Ivan yedwa kodwa intombi yakhe ekhulele uManuela akabuyanga. baphuthuma bakuripota kuMinister Lewis lokho. uMinister Lewis wabuza kusibari wakhe udokotela Elijah ukuthi le camp ekuvalelwe kuyona iy'ngane iphi. emva kwalokho uMinister Lewis watshela uHugo noJulia ukuthi abaphuthume bayosiza uManuela. uManuela kwasekubukeka sengathi uphefumulo kokugcina wayebukwa umfana omncane kuthiwa uPetro. uPetro wangena neglasi yamanzi wayinikeza uManuela ukuthi aphuze. uPetro indodana yephoyisa uFernando leli lithi eyashona 3 years ago. uMadam Alma watshela uDr Elijah umfowabo ukuthi into ezosiza indodana yakhe u-Ivan igazi lentombazanyana encane ebizwa ngoMartha okuyindodana kaHugo. uMadam Alma nomfowabo Elijah bathumela ama-bodyguard ukuthi ayokidnapha ingane encane uMartha. ngesikhathi eyedwa ekhaya uMartha kwafika umama umakhelwane oyimpimpi wase-next door osebenzela ugovernment ogama lakhe lo-Ubhegona wakhohlisa ingane ngoswidi ukuthi imvulele emnyango ngoba yisele yodwa. avula ama-bodyguard waMadam Alma lapho uMartha ebaleka ekhaya la eyokucasha kwelinye ikamera. bamfica la acashe khona bamthatha bamjova waquleka. bayithatha ingane bayoxilongela kwi-laboratory eyimfihlo. uDr Elijah nabanye odokotela bangaMadam Alma balidraina labaliningi igazi lengane ngenhloso yokuthi kumele kusinde indodana yabo u-Ivan. uMadam Alma watshela iphoyisa u-Enrique ukuthi abaphuthumise ithimu yakhe basuse izingane lapha kwicamp ngoba uMinister Lewis usetholile ngaleyo ndawo. iphoyisa u-Enrique wathatha iphoyisa uFernando ukuthi awumlekelele. izingane zayihanjiswa ngolwayini zihanjiswa kwenye ifacility. ngaso leso sikhathi kwafika uHugo noJulia kuyona leyo campsite kodwa ngalesi sikhathi uHugo noJulia babengeke bakwazi ukusiza izingane ngoba umuntu ebabemzele la uManuela wayengashona noma yini. emzini kaMinister u-Ivan bamjova ngegazi likaMartha. uMadam Alma walikhuluma iqiniso kumyeni wakhe ukuthi leli gazi alisebenzisayo yilezi ngane and futhi lokho kuyaphoqa ngoba indodana yabe phakathi kokufa nokuphila. babona lapho ukuthi le substance yokusebenzisa igazi lengane iyasebenza ngokuthi u-Ivan wavuka khona lapho wabona noMadam Alma ukuthi ngokuthi indodana yakhe kube umuntu wokuqala ukuthi atheste kuyena leli gazi eline-antiviral. wabona lapho ukuthi i-breakthrough ezosuggestwa upresident. kwi-campsite wafika uSargeant Enrique esezoqedela uManuela
uManuela, wathi lapho esemkhombe ngesibhamu esemdubula, umfana omncane uPedro wajikijela iphoyisa ngale glasi kade ephuzisa ngayo uManuela amanzi. uSergeant Enrique waqukula umfana omncane uPedro wamthatha wamusa emotweni enezinye izingane. uFernando wayibona indodana yakhe azi ukuthi iyashona, waqala wabuyelwa umqondo ukuthi lo mama uEmilia bekhuluma iqiniso sonke lesikhathi. Waqala lapho uFernando ukubona ukukhohlakala kagovernment awusebenzelayo kanye nenkosikazi kaMinister. uHugo noJulia bangena bamthatha uManuela before kufike uSergeant Enrique ezomqedela. Kwathi ngalobo busuku uDr Elijah kade sebuyela kule facility ebineyingane ezolanda ama-medical supplies asalile. uHugo noJulia bamkhomba ngezibhamu njengoba babesacashe ngaphakathi noManuela. uHugo watshela uDr Elijah ukuthi akenze yonke into ukusiza uManuela, kungenjalo uzomlahla phansi ngenhlamvu. uEmilia umakaJulia wathi efika ekhaya wathola ukuthi umzukulu wakhe uMartha ukidnaphiwe. Wangena endlini kamama umakhelwane oyimpimpi uBegona wamhlaba ngempama, embuza ukuthi uphi umzukulu wakhe. uBegona wathi naye bengekho into ebezoyenza ngoba usebenzela ugovernment. Kubonakala ukuthi nesimo sikaManuela sasiya ngokuya sibanzima. Lapho uHugo asefuna ukudubula khona uDr Elijah embuza ukuthi uhlulwa yini ukusindisa umphefumulo kaManuela. uDr Elijah wathi ngiyakwazi ukumsiza uManuela ngaphandle kwegazi lengane kaHugo uMartha ngenxa ka-blood type waleyo ngane ne-immune system yakhe uMartha. uMinister Lewis ngalolo suku kwakumele ayoba ne-speech nopresident ey'ndlini zombuso wephalamende, nokuyilapho unkosikazi wakhe uMadam Alma amtshela khona ukuthi empeleni all along leli gazi elisindisa le virus lithathwa ezinganeni. Waqhubeka wathi lezi zingane ezisuke yilahlwe abazali bazo futhi yena uzikhulisa ngothando nokuyinakekela. uMinister Lewis wabona lapho ukuthi unkosikazi wakhe bengaqanjelwa manga sonke lesikhathi ukuthi uhlukumeza izingane ngoku-experimenta ngazo ezenza ama-guinea pigs. Wabona futhi ukuthi intombi kaSalvador lekhulelwe uClara ubeqinisile ukuthi uzobeletha le ngane bese yahlukaniswa naye. Kodwa kwangaleso sikhathi uMinister Lewis wapretenda wenza sengathi ungasesayidini la nkosikazi wakhe. Iy'ngane zasey'thuthelwe kwenye underground facility lapho uFernando wayengakholwa amehlo akhe ukuthi uyibone ngempela indodana yakhe uPedro. Wahamba wayovakashela leyo campsite, kodwa iphoyisa uFernando wanqatshelwa unesi osebenza ngey'ngane wathi akavumelekile ukuba la ngaphandle komuntu wezempilo futhi oqondene nokusebenzela kule facility. Wamcela ukuthi ucela ahambe. Kwathi later sebeqedile ukumunca igazi likaMartha bazomfaka kuyona le facility egcwele iy'ngane naye. uMadam Alma nomkhonyane wakhe uMinister Lewis bafika ukuzohlangana nopresident, nokuyilapho uMinister Lewis wayesevumelana nento yabo abayenzayo. Sibona upresident echazela uMinister Lewis ukuthi bazorana ama-test ezinganeni ezineminyaka esukela ku-15 kuya phansi. uMinister wathi mayibuza ukuthi le risk nanokuphepha kwey'ngane abangakucabangeli bathini ngakho ngoba isencane. unkosikazi wakhe watshela umyeni wakhe ukuthi akakhululeke lokhu bakwenza professionally futhi ngothando, abukho ubuhlungu nokuhlukumezeka okwenzeke ey'nganeni. uMinister Lewis wayengayizwisisi kahle lento, watshela upresident ukuthi kungani bangazame ukwenza ezinye iy'ndlela zokulwisana naleli gciwane ngaphandle koku-include iy'ngane ey'se-underage. upresident watshela uMinister Lewis ukuthi noma bengathandi ukwenza lento kodwa kuyaphoqa ngokuthi isizwe kumele sisinde ngenxa yegazi lalezi y'ngane, kungenjalo isizwe sonke sizobhubha sibhujiswe igciwane. Ekugcineni uMinister Lewis wavuma evumelana neplani yabo upresident nonkosikazi wakhe. So upresident watshela uLewis ukuthi uyena kumele adeliver ispeech esizokhuthaza abantu nabazali ukuthi balethe izingane zabo ngaphambili, angakhohlwa futhi ukumenshina ukuthi kuphephile ukwenza lokho kanti futhi kunesidingo. uLewis wavuma, sekubonakala ukuthi usehambisana nayo yonke into eshiwo unkosikazi wakhe uMadam Alma. Kwi-campsite uDr Elijah wayesethathe igazi likaJulia, uJulia wathi unikela ngelakhe igazi ukuze kusinde uManuela. Noma uDr Elijah wayenganelisekile yilokhu, ebatshela ukuthi igazi lidingakala lana yilo muntu ongakahlosi osemncane futhi ongakazi azibandakanye ocansini. Kodwa ngenhlanhla engalindelwe umuntu, igazi likaJulia lasebenza kuManuela ngoba simbona ephaphama ebangcono esimeni akade eyisona. u-Ivan wayesesindile wabuza kuma wakhe ukuthi iphi intombi yakhe uManuela. u-Ivan wathukuma wakhe wambiza ngesikhohlakalo sikaSathane esishiya intombi yakhe ekhulela umzukulu wakhe, wamyekela kwi-campsite ukuthi asale shona. uManuela wayesesindile kodwa uHugo noJulia babona kungcono bamkidnaphe uDr Elijah ukuze bathole indodakazi yabo uMartha. umakaJulia uEmilia wafika ezocela usizo kuMinister Lewis ukuthi ucela amtholise umzukulu wakhe uMartha othunjiwe, kodwa kubukeka sengathi uMinister Lewis wayesengena esicelo sika-Amelia, wamtshela ukuthi uphuthuma ukuyothula ispeech. uHugo watshela uMadam Alma ukuthi uzobulala umfowabo uElijah.
noMadam Alma watshela uHugo ukuthi ngeke aphinde ayithole indodakazi yakhe uMartha. Uma kaJulie uEmilia wabiza uMadam Alma nomkhwenyana wakhe uMinister Lewis ngeyikhohlakali eziselfish. uEmilia waphuma wahamba noHugo, wasala uMinister Lewis enconywa unkosikazi wakhe uMadam Alma ngokuthi finally egcineni usebenza okufanele. uAlex wayibophele uDr Elijah esitulweni, weza umuntu onokhaya emnyango kanti uDaniela watshela uAlex ukuthi ucela usizo lwakhe. Iphoyisa uEnrique bafika namanye amaphoyisa bezobopha uJulia, sebelitholile iqiniso ukuthi uzenza udadewabo uSarah owashona ngokuthi babezwe ingane encane uMartha ithi Auntie Julia. Ngenhlanhla ngesikhathi bebopha uJulia, uManuela wakwazi ukucasha ngaphansi kombhede bangambona. uMinister Lewis wayeselungiselela ukwethula inkulumo yakhe ayibhekise esizweni. Ngaleso sikhathi unkosikazi wakhe uMadam Alma wayemncoma ngalesigcawu elithathile lokuba ngasesayidini lakhe. uMinister Lewis wathi eselive ku-TV esethula ispeech sakhe wenza okungalindelekile, wakhuluma iqiniso njengoba linjalo ukuthi abantu abaqaphele izingane zabo ngokuthi unkosikazi wakhe ukhohlakele behlangene nomongameli bakhuthaza ukuhlukunyezwa kwezingane zidonswa amagazi zenziwa ama-guinea pigs. Wawuxwayisa wonke umphakathi ukuthi bangavumeli ukuthathelwa izingane zabo ngabantu abazongena emizini yabo. Wawacela wonke amalungu omphakathi ukuthi avikele abantu ababo. uMinister Lewis wakhumbuza umphakathi wonke mayelana namandla namalungelo abo abanawo nokungabi ngaphansi kwengcindezelo eyenziwa ugovernment obaphethe. uAmelia noHugo bajabula bebona ispeech sikaminister ukuthi all along ubepretenda sengathi usesayidini likankosikazi wakhe kanti uyindoda ezomela iqiniso. Ngesikhathi umongameli ebuka ispeech sikaminister Lewis wayeseswela umgodi wokucasha engazi uzomthulisa kanjani. Ngaleso sikhathi uMadam Alma ebhaqaza umnyango efuna umyeni wakhe avule ayeke le nkulumo. Emva kwenkulumo uMinister Lewis wabalekiswa indodakazi yakhe uDaniela ngomnyango owawungemuva endlini zombuso bengabonwa umuntu. Bawongena emotweni eyayicashile eyayishayelwa uAlex. Njengoba uDaniela ebekade ecela usizo lika-Alex, ubezofuna beqise ubaba wakhe endlini zombuso ngokuthi upresident uzobe sethumela amasosha azobe sezingela uMinister Lewis kanye nabo. Umphakathi wonke wakuSector 2 wawusulwela amalungelo abo emva kwespeech akade sithulwa uMinister Lewis, lapho babemukela khona uDaniela noAlex kanye noMinister Lewis. Wonke umphakathi wakuSector 2 omningi uzimisele ngokumeseka uMinister Lewis nanokuthi bamkhuphulele esikhundleni esiphezulu sokuthi abe upresident wabo ngenxa yeqiniso abenalo. Ngesikhathi uJulia esethathwe amaphoyisa, uDr Elijah wayesethathe amasampula egazi lakhe uJulia ngenxa yokuthi lisindise uManuela, lapho ebona khona ukuthi kunento e-unique ngegazi likaJulia noMartha. Lapho kuvela khona ukuthi uJulia noSarah kunama-short marks ababewathole kubaba wabo beseyingane, lokho kwazi kwadlulela enganeni kaSarah ukuMartha. Lapho athi mayibuka emva kwendlebe kaJulia, uDr Elijah wathi uJulia i-birthmark. Waphika uDr Elijah wathi akukwazi ukuthi yena benengane kadadewabo bangaba ne-birthmark efanayo endaweni eyodwa efanayo. Kusenjalo uMartha wafika wahaga u-aunt wakhe. I-episode yokugcina siqala ngenkulumo kapresident ayethulela isizwe nangokuzama ukuhoxisa amagama akhulunywe uMinister Lewis. Upresident wabiza uMinister Lewis ngomuntu othengise ngezwe lakhe, waphinde wadica emva kwendlebe dala esemncane ayiplanto ubaba wakhe, nokuyiyona eyayenza igazi lakhe libe immune lingangenwa izifo. I-biochip kaSarah iwele likaJulia yena wayikhipha iyakhe, wakhetha ukuvikela indodakazi yakhe uMartha ngokuthi ayiplante emqaleni wengane yakhe noma singathi entanyeni kaMartha. Yingakho sithola ukuthi uSarah yambulala ivirus. Yingakho igazi likaJulia nelikaMartha ekwazile ukusindisa izithandane okungo-Ivan nentombi yakhe ekhulelwe uManuela. Emzini kaMinister Lewis, iphoyisa uEnrique yena wayeseshaya umthetho esetshela abantu ukuthi akekho ozophuma akekho ozongena, etshela noMadam Alma ukuthi ngeke akwazi uzihambela yedwa ngaphandle kwe-protection. Uma kaJulie uAmelia wayele bakuSector 2 nokuyilapho ahlanganisa izithandane u-Ivan naye uManuela. uJulia wayesenkingeni yokuvikela ingane kadadewabo uMartha ababemthatha ngenkani besafuna ukuqhubeka nokumunca igazi, nokwathi lapho uJulia ethi uyamlwela wehluleka naye. KuSector 2 uMinister Lewis wayethi uyahamba uyokhuluma nabezokuvikela. uHugo noAmelia bethi angahamba usengozini, wabatshela ukuthi ngoba esengaphansi kagovernment angeke amane adutshe. Umfana omncane uSergio wabaleka naye ephuma othangweni olungemuva, khona lapho bafoswa amaphoyisa ukuthi bangene emotweni. Kodwa ngenhlanhla kuleyo moto kwakukhona uFernando. Iphoyisa elachazela uMinister Lewis ukuthi alixabene naye, kodwa naye seliwufakazi wokuthi ugovernment nonkosikazi kaminister abacorrupt ngoba uzazi ukuthi yena washonelwa indodana 3 years ago edini lakhe. uEnrique wangena endlini kaMadam Alma wamtshela ukuthi umfowabo uElijah useshonile, utholakala edutshuliwe. uMadam Alma wakhala khona lapho.
u-Enrique ezama ukumthulisa. Khona lapho u-Enrique wathola ucingo oluvela kupresident emtshela ukuthi akaphuthume. Ngalesi sikhathi ekhuluma upresident wayengayekile ukukhwehlela, kuzwakala sengathi naye useyagula. Kwathi lapho esehamba u-Enrique uMadam Alma watshela iphoyisa aqhubeka nomyalelo kapresident obatshele ukuthi bangavumeli umuntu ophumayo nongenayo. Bamane babakhomba ngey'bhamu befuna ukubadubula. UMinister Lewis wabatshela ukuthi akadutshulwe umuntu ongahlomile futhi okhombisa ukusarenda. Nabazali bezingane ezilahlekile bakhipha izithombe zezingane zabo phambi kulabo bantu abaphambi kwakhe. Wathi sezodubula uchief wathintwa ingane encane angayazi yambingelela. Amasosha ahluleka ukuqhubeka nokudubula, sebebona kuphuma inqwaba yezingane eziningi ziyohlangana nabazali bazo. Sibonge kuHugo, uJulia, izibhamu baqhubeke nomsebenzi wabo nomyalelo kandlini zombuso befuna kubuyiswa ingane uMartha. uMadam Alma no-Enrique baletha ingane uMartha kupresident. Kuthiwa ingane encane izoyisindisa impilo kapresident makuthathwa igazi layo ngokushesha. Bathi bengena babhekishe ey'ndlini zombuso nemvula yaqala yanetha kakhulu kwaduma nezulu. u-Enrique watshela upresident Flor, uHugo noCarlos, u-Alex noJulia nawo wonke amalungu omphakathi bangene ey'ndlini zombuso zikamengameli. uHugo wamemeza u-Enrique ukuthi akabuyise ingane yakhe. Iphoyisa u-Enrique wathi ngeke kwenzeke lokho, wakhuza wonke umphakathi ukuthi awuyeke lento yenzayo ngoba uma bengayeki bazodliwa inhlamvu bafele lapha bonke. Phezulu erufini yafika ihelicopter ezolanda upresident noMadam Alma. Lokubeka lapho episode 7 bekuwokugcina. Sesizoqala kwenye iseries entsha esizoyi-uploada kungekudala. Rise on the beat.